Sanibonani bathandekayo, sanibonani egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyanibingelela kuyabanda-ke namhlanje ngapha ngase-Pinetown. Angazi la nikhona nina ukuthi kunjani, kodwa-ke sifuna ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngomsa wakhe nakuleli thuba lanamhlanje esifundweni sethu esikhuluma ngalokho okunokwenzeka ongenamkhawulo. uMark Finley, isifundo lesesithupha esiphela ngomhla ka-7 kule nyanga kaNcwaba, inyanga yomama, esibafisela okuhle ngayo, sibahalalisela ukuthi babalekile kakhulu. And iqhaza labo balibamba nasenkonzweni nasempilweni yethu nje singabesilisa nezingane zethu, babamba iqhaza elihle kakhulu. Uthixo ababusise la kwezabo impilo ezimbokodo, beza iqhaza elibabazekayo. Isifundo sethu-ke njengoba sisibuka nje bazalwane, ngizosigoqa ngenxa yokuthi isikhathi sethu aside ngokwanele, kodwa sona simnandi kakhulu. Ngifisa kade ngabe bekunethuba lonke ukuthi sisixoxe nje impela, kodwa ngiyacabanga ukuthi engakukhuthaza nje kakhulu kuwe ukuthi njengoba usifundileke evikini, cela ukwenze ebesikhuluma nawe, bese kuzothi uma ngabe ubuvela ukwenza uqhubeke ukhuthale kakhulu lokho okuhle, kakhulukazi sikhuluma ngeyiphoyi kamoya la, okuyizona ezishoyo ukuthi uma ibandla lingaba nakho ukuyiqonda, lizazi, lisebenzise, lingasebenza into engeke iziphi ibe nomkhawulo, ngoba okwenza singasebenzi ngebandla ukuhlala phezu kweziphiwo kamoya nokungazazi ukuthi siphiwe ini. Ilokho okusilimaza kakhulu njengebandla. Ngiyathanda ukuthi uNkulunkulu asibusise bazalwane ukusikhumbuza kokuthi khona obizelwe khona, wonke umzalwane, wonke umfundisi. Ngicela futhi ukukuveza ukuthi kimina sekuyacaca, ngazi kuwena ukuthi kuyicala ukuba nesipho sikamoya ungasebenzisi. Uma kuMateyu 25 esokhuluma ngayo namhla futhi, umfunde kahle ukuthi kula mathalente ababenikezwe wona abangawasebenzisanga bathola muphi umphumela. Lokho kusho khona ukuthi uNkulunkulu ungasebenzisi isikhathi nethuba akuphela ngahle kulahlekisana ngokuphila okuphakade, kodwa ukwenza obizelwe khona kunokuphila kwaphakade nokuklonyeliswa okukhulu. Inkosi ibuseke namhlanje isifundo sethu. Ake sisikhulekele. Baba, ngibeka isifundo sethu kuwe, ngisibeka nami, beka Nkosi abalaleli baso ngegama lakho. Sicela umthwalo wokuba senze umsebenzi nemishini uvuke ume ngeenyawo enhlizweni zethu, singabe ngabantu abalalayo, kodwa sibe nomdlandla wokuhambisa izwi emphakathini ngokamakhono namathuba esinawo. Sicela bonke-ke abasebenza ngokuyinikela befundisi nebandla bangapheli umoya noma kungababukhuni, kodwa babe nomdlandla omusha njalo. Laba abasahleli bakhululekile, bathinta inhliziyo, bangabe sahlala, basukume benze umsebenzi wakho Nkosi. Ngegama laJesu ngiyathandaza kuze kube phakade. Amen. Asizame-ke sihlobo ukusiphangisa isifundo sethu. Ngifuna nje ukusho ukuthi izinto ey'gqamile ukuthi iBhayibheli lisebenzisa amagama amaningi ahlukene ukuchaza esiyikhona. Okokuqala lithi igama sokukhanya kwezwe, liphinde lithi ngamanxusa kaKristu, liphinde lithi singobupristi bobukhosi. Uma ubuka lawo magama akhomba ukuthi inhloso enkulu ukuthi uNkulunkulu osibizileyo ngoKristu kube uyena futhi osithumile ngomsebenzi kaKristu ukuthi siyowenza. Siyini? Siwukukhanya, singamanxusa kaKristu, sinobupristi bobukhosi. Unikezela-ke izipho zikamoya uNkulunkulu kithi ukuze-ke sikwazi ukuthi zisiqhube sisebenze ngazo. Umama Ellen White uyakucacisa-ke ukuthi umuntu obeka eceleni umina avule isikhala sikamoya ongcwele ukuthi asebenze inhliziyo yakhe. Lo muntu lowo awukho umkhawulo kuye, impilo yakhe uma inikelwe kuNkulunkulu ngaleyo ndlela. So ngokufushane nje sihlobo, uNkulunkulu ufuna abantu besilisa nabesifazane abayinikele kuyena, babeka eceleni umina bese bagciswe ngomoya engcwele, bafeze inhloso kaNkulunkulu emhlabeni. Hamba nami nje masithi izipho zehlukene kodwa sihlangene emsebenzini, noma ke kukhonzeni sikhoza sihlangene
sisebenze ngokuhlangene futhi kodwa iziphiwo zona zihlukene. Abafundi bakaJesu babengafani, oTomasi, oPetro, oMateyu babe neziphiwo zabo ezihlukene kodwa bonke benza umsebenzi kaNkulunkulu ngokufanele. Into esiyiphawulayo la ukuthi ukuhlukana kwezipho akubona ubuthaka bebandla noma ukuhlukana kwethu njengabantu, singafani ngama-temperaments, ngama-personalities, singafani nama-abilities ethu. Lokho akuyona i-disadvantage noma i-liability, kodwa vele uThixo uhlose lokho basingabi ngama-robot, singabi yiklabhu, sicabange ngokufana, senze ngokufana, kodwa singefani sinjalo, sibekelwe omkhulu umsebenzi uNkulunkulu okufuneka awufeze ngathi. Namhlanje na-ke uma sibheka umzimba munye kodwa unezitho ezihlukene, indlebe, ikhanda, inyawo nokunye kuyafuneka emzimbeni, nakuba kwenza imisebenzi ehlukene. Abafundi bakaJesu babengefani kodwa uNkulunkulu uyakuthanda vele ukufaka ndawonye abantu abangefani ukuthi azobasebenzisa emsebenzini wakhe benamakhono angefani, bengafani ngemvelaphi zabo, bengafani bubona, kodwa uNkulunkulu ngabo abesenza umsebenzi omkhulu. Sibeka igama elithi unity in diversity, ubunye namasehlukene ngezinto esahlukene ngazo. uNkulunkulu ke uyena osipha izipho zonke ezihlukahlukeneyo ezikhona. Engikuthandileyo nje la esifundweni ukuthi izitho zomzimba edelelekile izona eziletha ukuhlonipheka okukhulu. So uNkulunkulu ufuna ukusho ukuthi namalunga angathi amalunga nje ajwayelekile ebandleni, uNkulunkulu ngawo kuningi angakwenza. Qaphela ukuthi sinikezwe sonke umsebenzi ngamunye ngamunye, i-assignment. Bakithi-ke ukufeyila i-assignment kusho ukufeyila phela esikoleni noma eklasini. So ungenza umsebenzi esiwubeziweyo kusho ukufeyila ezulwini. Lokho engikuphawulile la engicela siqaphele, singaba nakho ukusebenza njengeqembu noma njengegroup assignment, kodwa singakhohlwa ukuthi ngamunye ngamunye si-assigned ukuba senze umsebenzi kaNkulunkulu. uMama White ebhala-ke ngo-1903 ubhala amazwi athi-ke masingabukeli phansi izinto ezincane ezinjengesimo senyama, esomqondo noma esikamoya. Into ezincane nje engamakhono adelelekileyo asingakulokuthi kubukele phansi. Nokuthi-ke amavesi anjengozenzo 10:36-38, uMateyu 3:16-17, uzenzo 2:38-42. Umbuzo wakhona asitshela lamavesi asitshela ukuthi uNkulunkulu usipha umoya oyisithembiso kubo bonke. Ngakho-ke siyabonga kakhulu uNkulunkulu osithembisa umoya wakhe. Masibhajadiswa sifumana umoya kaNkulunkulu ongcwele ozosinika amandla ukuthi sibe ngamalungu ebandla azosebenza ngokamakhono esiwaphiweyo. uNkulunkulu-ke uma enikeza-ke izipho zikamoya usuke ehlose inike. Okokuqala usuke eqondisa sonke sizuze, nanokuthi futhi-ke abanye baphiwa ngokuhlukana iziphiwo. Sinabavangeli, sinabefundisi, sinothisha, njalo. Kubalulekile sihloniphane ngalokho. Omunye umuntu enze lokho okuselayinini wakhe, omunye enze okunye kwakhe ulayini, kuze sonke sikwazi ukuya phambili. Inhloso yileyo yokuba simkhonze uNkulunkulu, nokuthi futhi sikwazi ukukhulisana nokuba siqine singumzimba kaKristu, uba senze umsebenzi uJesu Kristu asibizele wona. Izipho-ke sinazo ngokuhlukana, khona isiphiwo sokuphana, khona esomusa, khona esokusiza, khona esokumomotheka nokuhleka nokujabula, nezinye-ke iziphiwo ezimbalwa ongayifunda kuBaseroma 12 nabaseKorinte bokuqala 15 uzizwe ukuthi zona zimi kanjani. Bengiveza nje ezimbalwa impela iziphiwo zikamoya. uNkulunkulu-ke usinikeze sonke iziphiwo zikamoya, kodwa futhi esokuprofetha isona esithandekayo ebandleni ngokombhalo, ngoba sibandakanya phakathi abaholi abanjengabefundisi, abadala nothisha, uba bafundise ibandla, balihlomise ngesiphiwo sokuprofetha abasiphiweyo. Bese-ke liba semsebenzi ibandla kaNkulunkulu, lisebenze wonke umuzalwane ngokwesiphiwo asesitholile ukuthi yena uphiwe ini, bese kwakhiwa-ke umzimba kaKristu. Inhloso nqangi yeziphiwo zikamoya ukwakha umzimba kaKristu, nokuphuma siye eminyango siyohambisa isifundo noma izwi kaNkulunkulu kubantu abakhona ezweni lethu esiphila kulo. Hamba nami-ke sibheke ukuthi
kubaleka ngani ukuqonda izipho zikamoya. Ngifuna ke situkubuka nje la amazwi engicabanga ukuthi azosisiza qala baseKorinte sahluko 1 verse 4 kuya ku9. Lama verse ngithe mangiwafunda ngathola ukuthi abalekile ukuthi uPaul ubonga uNkulunkulu ngomusa wakhe abanikeze wona abantu kuKristu, kubacebisa kuko konke ukuba bakwazi ukukhuluma ngalo lonke ulwazi, bese kuthi ngobufakazi bukaKristu baqinisekiswe, and then baphinde futhi bangasileli nesodwa isipho, belindele ukwembulwa kosuku lukaKristu, beqinisekiswa ukuthi kuzobe sekugcineni abasoleki osukwini lukaKristu, bethembekile uNkulunkulu uthembekile okunguye sibiziwe uba sibe nobudlelwano nendodana yakhe uJesu Kristu nenkosi yethu. Awuze lawo magama lawo ukuthi mahle kangakanani hlobo sami esithandekayo. Ngiwathandile no verse 20 kuya ku22, yena uyasitshela ukuthi bapha abahlakaniphileyo, ziphi izazi, bapha abaphikisi balesi sikhathi, bapha ababhali. Uthi ke inhlakanipho yasemhlabeni ayibeza ngabamazwe abantu uNkulunkulu, sosidinga uNkulunkulu ngokwakhe asilekelele kunokufuna ukuhlakanipha kwasemhlabeni ongeke kusenze simazi uNkulunkulu. Kafishane nje into engiyifumanayo la bazalwane ukuthi nje umzalwane ake phela ayisize ngokuthola ukuthi yena uphiweni. Ake ngime kancane ngikubuze ngempela uphiwe ini, siphi isipho sikamoya ophiwe sona? Mina ngazazi ezami, ubuholi bukhona, ukufundisa kukhona, ukwehlukanisa umoya kukhona, kanye futhi nokukhuthaza kukhona, nezinye ke izipho zikamoya uNkulunkulu angiphile zona. Kafishane nje mangibale izimbalwa, naye ngiyakucelela ukuthi uzazi iziphiwo zakho ophiwe zona, ukuze nawe phela usebenze ebandleni ngokwesiphiwo uNkulunkulu akuphe sona. Kuyihlazo ungasebenzi, ngithi ke kuyihlazo ungasebenzi kodwa umuntu ekhona ebandleni. Alingafi ibandla ukhona ungumzalwane, ulokhu uthi liyafa leli bandla, kanti kufanele abe phela nawe baba iqhaza lakho ukukhulisa lokho kuncane okukhona okuzothi masekukhulile bese kudingeka-ke uNkulunkulu umsebenzi uye phambili. Ngize ngabhala esifundweni sami ngathi ikusasa le bala liqhakazile. Lokhu ngishiso ilamagama uMcPhil wabhalayo kuma ethi wethembisile uNkulunkulu ukuthi uzokwambula izipho zikamoya ebandleni lakhe ngaphambi kokuba abuye, ngaphambi kokubuya kwenkosi. And then sekuvela futhi ukuthi lesi sithembiso siqinisekisiwe, mahle amagama uMcPhil wabhalayo, kusho ukuthi kuzofakaza ngomoya ongcwele enhlizweni zethu, siqondisa sonke, siqonda iziphiwo esiphiwe zona, and uNkulunkulu osiphile iziphiwo zikamoya usinikeza umoya wakhe ukuba azambule lezi ziphiwo esiphiwe zona. Nami nje njengoba ngithanda ukufundisa iBhayibheli study emphakathini, into engiphiwe yona leyo, and kwambuliwe lokho kimi. Njengoba ngithanda ukukhuthaza nokufundisa ibandla ngomsebenzi wokuvangela, angisadumele kodwa angikukhulume ekufundiseni esengikufundisile, angabona imphumela egqamile yokuthi sifundisa abantu abafundisekayo, engathi abantu aba-appreciate i-effort, sihlanganisa izifundo sizozethula kubo ukuthi kwenziwa kanje umsebenzi, kodwa besibabona abantu bengasukumi basebenzi. Ngiyacela bandla kaNkulunkulu ukuthi ekufundisekeni kosowakufumana iminyaka eminingi edlule, ake ukukhumbule mase sekunikeza amapheshana ama-notes, akwabheke bese uqhubeka nawe usebenze ukuze uNkulunkulu awufeze umsebenzi wakhe nangawe. Ukukhulisa-ke iziphiwo zethu-ke siyikhulisa kanjani izipho zikamoya? Akukho futhi okunye ongakwenza ukukhulisa isiphiwo sakho ngaphandle kokuthi usisebenzise. Uma isiphiwo sikamoya ususibeke phansi kwenhlabathi noma ususigqibini, sizovele siyifele ngebhada. Asiyona imbewu asizoqhuma sikhule, kodwa ngokusebenzisa isiphiwo sikamoya siyakwazi uba usikhulise. uMateyu 25 qala kuverse 14 kuya ku30, siyayazi indaba yabantu abanika amathalente, ukuthi lo oyedwa wathatha amathalente akhe wakwazi ukuthi emahlanu awasebenze awaphinde futhi abe mahlanu. Lo munye unikezwe amathalente amabili, wawasebenzisa wathola amanye. Lona oyedwa elilodwa uyaligqiba. Makufika umnikazi wamathalente uzomsola ukuthi umuntu obukhuni
futhi lapho la engatshalanga khona wenzeni lo muntu. Angazi ngempela lesi sisebenzi sizosola umqashi ngani, ngoba mangibheka nje umqashi angimbone umuntu onjengoba simchaza isona esinephutha, kodwa sizosola umqashi. But umphumela ke baqonyelisiwe ngokunikezwa okukhulu abasebenzisa amakhono ababephiwe uNkulunkulu, base beyathola ke ukujeziswa laba abenze okungafanele ngabe bakwenzini. So ke lapha ingceko ezimbi ziyojeza ekugcineni engasebenzi ngamakhono ewanikeziwe. Ingceke ezinhle ezisebenzisa amakhono ziyothola uklonyeliswa. Uyazi ngibone novalo olukhulu laba abazalwane ukuthi njengoba kuhlalekile engasetshenzwa nje Nkosi yami, kukhona kanti icala ngempela kuyisono ukuba sibizwe ngokubizwa okukhulu kangaka bese sihlala la kuhle kubizwa kwethu. Kuyisono ukukhanya okungake sikuphiwe singakudlulisela kwabanye abantu. Kuyisono ukuba uphiwe iziphiwo zikamoya ungasizi lutho, ungasizi bandla ngazo, ungasizi umuntu ngazo. uJehova uyokubamba lokho ngokuthi wenza isono bese uyalahlekelwa ngumbuso. Sengathi inkosi ngakulekelela ukwazi ukusebenzisa lawo makhono onikezwe wona, ngoba umnikazi wezipho ukuphile ukuthi wenze okuthile ngezipho. Wonke umuntu unikezwe isikali esingefani nesomunye ngokwesiphiwo, nazo uqobo lazo izipho. Njengoba sibonke umuntu unikezwe 5, omunye unikezwe 2, omunye unikezwe 1. So ake sisebenze noma bekukodwa esikuphiwe, lokho kodwa lokho asingakugqibi, asikusebenzise sonke, ngoba kuse kukuthina ukuthi lamakhono esinawo siwasebenzise ngalokho bese siyawakhulisa, ngoba ikhono malokho ulisebenzisa nawe ugcina usunamava bese likusiza impela. Usuwumuntu noma ucela kuthiwa wenza ukuthi ungabi nayo inkinga, ngoba usuvele usujwayele, not ujwayele nje kuphela kodwa futhi uyakuthanda ukwenza lokho uNkulunkulu afisa ukuthi ukwenzeke. Lapha sithola futhi kulezi ingceke zokuqala ezimbili ziyanconywa ngokwethembeka kwazo. Lena eyodwa ke ngokungasebenzisi ke ithalente layo inikezwe igama ukuthi ingceke embi noma ekhohlakeleyo eyothola ukujeza ngalokho ekugcineni. Sengathi ke inkosi bingasinika ke nathi ukufana nezinto lezi ingceke ezimbili ezikhutheleyo, ukuze singabi lezi ingceke ezinye ezivilapha umsebenzi uNkulunkulu asinikeze wona. Ake siqedeleke la ngokuthi njengamanje ukuqonda okuyikho kwebandla kweziphiwo zikamoya kuyolenza ukuba libe munye ibandla likaNkulunkulu namhlanje. And then kuphinde futhi kube umuntu nomuntu aqonde iziphiwo zakhe njengelunga lebandla, abese lokho kuhlanganisa ngemicabango noma ngomcabango libe into eyodwa ibandla. Wonke umuntu kudingekile ukuthi afeze umsebenzi kaKristu nenkonzo kaKristu ngokwesiphiwo sakhe anikezwe sona. Semqoka futhi ukuba simsebenzele oyinkosi, ngikhuluma lapha ngoJesu Kristu, njengezingceke zakhe sizinikele ngokweziphiwo ezikhethekile noma amathalente esiphiwe wona. Lapha ke umbhalo uthi kulowo ophiwe amakhono amahlanu namabili noyedwa, wonke umuntu unikwa ngokwesabelo sakhe sokuphiwa, iability. uNkulunkulu uyazi ama-abilities ethu, ingakho ufuna abanye babe sebuholini, abanye babe semdibini nje. Leyo nto ayilona icala. Indlela kaNkulunkulu yokusipha izipho ngoba uyawazi amandla esinawo. Kodwa kusemqoka ukuthi yonke ingceku kumele isebenzise noma kanjani ngokuzimisela lokho enikezwe khona, ukuze ke ngokuhlukahlukana kwezipho esinikezwe sona ngama-capabilities ethu sikwazi ukuthi sisebenze, ziphume izipho zikaNkulunkulu zibonakale, bakwazi nokuzibona nabanye ukuthi lo mzalwane uphiwe ini. Khona abantu ngempela singabazi baphiwe ini ngoba bagqibile amathalente abo, asiwaboni nokuthi yini yena ayiphiweyo. Mbula amathalente akho lonke ibandla likwazi ukuthi likubone, likusebenzise ngendlela efanele, thumeka ube intokazi ethumekayo nensizwa ethumekayo ukufeza umsebenzi kaKristu ngamandla uNkulunkulu akunikeza wona. Qaphela ke kubhekekile ngokaNkulunkulu, Ellen G. White Testimonies for the Church volume 2 282, ngokaNkulunkulu kubhekekile ukuthi lokho onikezwe khona njengamathalente ukusebenzisa ngendlela efanelekile, kungenjalo kuzoba khona inkinga egcineni. Ngiyacabanga nje ukuthi masibheka lapha khona umusho wokugcina lapha engikuthanda esifundweni uthi-ke, remember also that the gifts of the Spirit are given for God's glory
and not our own. Naqaphela ke lapho ukuthi ipho likamoya asiphelwanga udumo lwethu kodwa kabani lukaNkulunkulu ba simdumise. God gave them to us to exalt his name and advance his cause. Nayo inhloso kaNkulunkulu yokusipha iziphiwo ukuba sithuthukise umsebenzi wakhe uye phambili siphakamise igama lakhe. Ake sibuyele kwindimana yekhanda ngizoyifaka egcineni ke namuhla bese ngiyagcina ke mangiqeda ukuyibuka bese siyakhuleka. Indimana yethu ikuyena uqala baseKorinte sahluko u12 verse 11 ethi but one and the same spirit works all these things, distributing to each one individually as he wills. Ngomoya munye ofanayo owenza konke lokhu abela umuntu ngomuntu ngamunye njengoba efisa. Yazi ukuthi bazalwane ngiyacela umoya engcwele uma ekunika ithuba lokuthi umdala ebandleni yiba ngempela umdala ogcotshwe uNkulunkulu ozosebenza ubudala bakho kube isibusiso kulo ibandla lekuyena uNkulunkulu. Uma umdikoni noma umdikonikazi unonjebo nabo bonke abazalwane nabefundisi ngokweziphiwo abashumayelayo bashumayele ngobuqotho, abafundisa ngobuqotho, abahola ngobuqotho. Wonke umzalwane eziphiweni aphiwe zona ngiyacela bazalwane masizenze ngoba awukho umkhawulo uma amalunga ebandla ezoqonda iziphiwo aphiwe zona abese ekwazi ukuthi ayisebenzise. Ngiyaphinda mase ngigoqa ukuhlangana kwethu sibe munye ebandleni hlanganiswa izipho likamoya ezihlukene ngoba singumzimba owodwa kodwa onama functions noma onemsebenzi ehlukeneyo. Uma sizibamba yonke lento siyenze kahle uNkulunkulu uyodunyiswa akhazimuliswe esekhala lakhe ezulwini. Sengathi isifundo sethu singakubusisa nakuleli sabatha leli siqhubeka nazo izifundo zethu ungayeke ukuyifunda ufundisisa impela nami njengoba ngiyazama ukufunda ngokwami ngiyakaplaya ke mina empilweni yami ngikufundayo nayo ngicela ukuthi ukaplay inkosi kubuseke masivala ngomkhuleko. Yiba nathi baba njengoba siqoqa isifundo sethu usisize siqonde ukuthi ufunani kithi sikwenze okufunayo. Sicela izipho likamoya sisiqonde sisebenze ngazo kube udumo kwena ngoJesu. Ngiyakhuleka manje naphakade. Amen.